Kuhle babukeli nisahleli nayo Imbeleko Production. Sawubona bhuti kunjani? Sawubona Tali. Ya phela ukhuluma noMazondo, ngikhuluma noba? Khumalo. Khumalo. Bengicela ukuthi uzazise ebantwini ukuthi namhlanje uzokwenza namhlanje la. Uyabona nje. Ngathi ngibona njani? Besidla ushameni la mama. Ushameni besigijima ngenqina la. Kuse Ellis Park Arena. Ellis Park Arena besigijima ngoshameni nje siyifolo lo Maskandi nabanye ozakwethu esicula nabo Maskandi. Sesiqedile abantu ngaphakathi. Okay, ngicela ukuthi ungichazele banzi ukuthi kusho ukuthini kwena namhlanje kuba ingxenye yomcimbi omkhulu kangaka. Phela ngithi umcimbi omkhulu, shothi nami ngimkhulu phela. Uyayisho nawe lethi umkhulu kangaka. Shothi nami ngimkhulu phela. Injalo nje. Ngiyakujabulisa ukuthi angithi wena ucula uMaskandi uphinde ube ngala futhi phela ngithi mina ngumntwana wenkosi. Kunjalo kumele ngibe mkhulu, akumele ngisale entweni enkulu. Umntwana wenkosi angithi. Yebo. Alright, but bengisacela ukusichazela ukuthi umuphi umsebenzi ophezulu kwawo like njengamanje umuphi umsebenzi esingakulindela kuwena. Kuzophuma iEP abadlwane bebhofa. Bese ngeke ngikhiphe isingeli iphumile idla abantu. Kuzophuma iEP njengamanje. Ngomsombuluko noma ngolesibili between lezo insuku kuza iCD cover bese ke ukuphela kweviki yaphuma iEP izobe ikhona enkundleni zokuxhumana. Umuphi kumyalezo onawo mhlambe kubabukeli nabalandeli bakho nabonke nje abakusekayo? Umyalezo. Umyalezo nje kupho ongakusho kubona amazokubonga nje. Into engayisho ukuthi nje follow me belalela umsebenzi wami ku Facebook ku digital stores bewulalele khona benyusa ama views kuphela nje bese belanda abaqashi abahleli bemcimbi besiqashi. Yebo. Siyabonga kakhulu bhuti. Haleluya. Sibonga isikhathi sakho.